Masiphe sengiqedile-ke mina sesingahamba. Hayi bo. Ngeke ukwazi ukuhamba unje boy, ngeke ukwazi. Hawu, ngobani Masiphe? Ngifuna namhlanje bethi usigqoke black and white. Black and Hamba white. ulande lela blue lakho leli eliyi-fridge yabo. Akhululeka poison. Hamba. Ya ndoda, Kanti wena ufunani-ke la? Nami ngizofunda njengezinye iy'ngane. Ayi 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 ayi. Funda wena. Lalela-ke, ungalokhu kufunda mina ngoba uyabo ukuthi kuzofunda mina ngeke. Kunala mina nawe sisebenzisane. Ayi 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 angisebenzisani mina nabantu abanje. Kanti nginjani mina? Unje. Funa sisebenzisane? Ehhe. Okay, singasebenzisana-ke ayikho inkinga. Mina nawe-ke sitshontsha amafoni nobhaka. Ayikho inkinga, sungahamba. Lesinayi lesi. Mina ngicela ungasifanisi nami, mina konke ngiyazenzela. Mangihluleka futhi bheke mina, akekho ongisizayo. Mina ngicela ungaziqhathanisi nami, mina konke ngiyazenzela. Yama yogurt. Ya, Yazi udala ukhona la esikoleni. Maye mina ngenzeni ngayo? Hawu. Wagcina ucabangisisile leya ndaba. Hawu mfethu ngisesikoleni nje la. Awukahle sangeni eklasini, awu kahle kusa-early kabi. Awu kahle bo. Hayi bo. Hayi bo mayogurt. Yazi ubhuti wami ukhona la esikoleni. Sofundiswa uyena. Awu kahle ngiyazi kodwa sangeni eklasini. Awubona icabangisise nje le ndaba. Uzethu uzosifundisa. Ngakutshela. Ya Slindo. Ya Dol. Manje awusho, wenzani la? Mfethu ngitshontshe i-Wi-Fi la esikoleni cabanga. Mase kubamba uthisha omkhulu, Engibambelani? Hayibo uyezani ngala emva kwesikole? Rawunda yonke indawo. We ma indaba yakhe ke leyo. Uthi ngiconnect nami. Sobanjwa mfethu mase siconnecta sonke. Kahle nakhulumela i-Wi-Fi yakini yini? Hey kahle bo wena. Mfethu asitolo bengingayitshela ukuthi uzoza kwama extra classes. Hawu ngangenza kanjani mfethu ngiyibhoza. And futhi enye into engifuna ukukutshela yona. Correct. Kade obhakhawe namafonini. Obhakha bethu. Ufikile udola yena. Yes. Ufikile udola. Sengikuzwile mfethu. Tshela nalaba abanye. Hayi. Correct. Udola usebenza yedwa. Hayi ngizobazisa. Sushile. Suka futhi la ngiqhubeke ngiyidonse le wifi. Ubhuti befriji madoda. Ah! Awumasiphere, Sho. Ubona ifoni yakho phela. Uzenzani ifoni yami? Ufuna ukuthi TikTok. Nayo intombi yodwa la. Anginayo intombi cabanga. We, kodwa unefoni awunantombi. We. Nimeni bafethu. Wena mayogurt nayo lentombi. Ya. Nayo. Ubayigqoka lentombi yakho. Utho. Uthutho cabanga. Hayi bona mayogurt bayintombi yakho. Wena. Angijwayela kabi. Awathi Thula nini intombi yakho? Awukahle tho. Angijwayela kabi. Hayibo uthiwa umshanga ngani wena loya mfana ekujwayela kabi. Umshanga ngani? Hayi, iyabheda lento yakho. Umhlohlelani manje umuntu? Uyathanda ukuphawula awukame mfethu yini? Yini? Iyabheda Awukamancane yini? Bhedi bhedaphi? Qamumbi. Wena umuhle namadlebe amakhulu ngathi uzondisa. Kami, kami nje ehlisa baba na. Ehlisa. Qamadla. Hlangana. Hlangana. Thuleni-ke phela. Hlangana bucwashe engasebenzi. Usungiphaphela wena la. Yaphapha nemine. Kumele Thulani, ungcono. Thulani, Thulani, Thulani. Mfethu. Wena uphaphayo. Hayi man. Yekela lento Uyanyanyisa eniyenzayo. wena. Yelani into enyenzayo. Namashiya atshekile. Hawu bafana ngivumeleni phela. Uyaphapha mani. Uyinkinga mani. Oh, niyaphawula ke nini? Niyaphawula. Tho, sithanda sami, uzohlala nami, baye bexabana lapha. Hayi bo ungitshela kabi. Awahle Tho ngiyacela. Ngizohlala nawe ngoba Ya. Awuzohlala la. Uzokuyeke phansi so. Awu, Uzokuyeke. awume kancane. Wangenzi lutho. Ngeke ukwenze lutho. Woza Tho. Nase, nase, thula, thula. Hawu. Sanibona. Yes sir. Ninjani? Siyaphila sekunjani? Hayi nami ngiyaphila nami. Nazi abancane namhlanje. Yes sir. Kodwa sofunda khona sibangaka. Ya. Ubhuti awuboni intwana. Hlaza lutho. Kubanga ubani? Ingqondo. Yazi le bhuti awusula ibhodi la ufuna ukufundisa mina manje. Nina nikhona-ke ngicela usinize njalo ama-extra classes. Ningapheli umoya sizwane. Semthu manje. Semthu manje kumele niyimisele. Ya, sofunda i-maths ke into engicelayo usikhipha ama-exercise. Sir, sir, ngicela ungayibali leyo yonke. Hayi. Sulibona thula kancane mhlawumbe kwasho. Ama-exercise, ama-exercise. Lapha ngijwayelana kabi ngibamba ngibamba. Sir, Uchokile usuphelela. Cela usinambe nolanda staff room yabo. Khona siqala. Hayi bona uqula kanti. Bayahlanya laba siyabaphuza ngamaphilisi. So, Ngikhale shayo beat. Ya, shawo beat bakuhluphusele. Ayikho inkinga, ayikho inkinga, ya. Sifundiye ke thina namhlanje. Ngani ngani Cela ukujoyina bafethu. Usile bafethu. Ngizwani? Ngilandela ubhadolo. Usile bafethu. Phazamisa. Ucela lapha after exercise. Futhi ubhadani la. Ayiweka kancane kancane bafethu. Yini manje? Oh, bathi ubhale left letter nje. Hayibo. Lapho cabanga eka-2. Yo. Awethu, Bafethu ngiyafuna nifundele. uyakujwayela lo, uyakujwayela lo. Okay bafethu. Ithi le love letter. Isho silindile. To my love. Bafethu nenzani manje? Wena Manuel. Okay. Ithi to sithanda sami. Sukani Ima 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 ima. Yabo le mpahla ngingubhizi. Woza. Okay. To sithanda sami. Ngiyakuthanda. Ngehlukane ila babo banomoya. Mina ngeke futhi ngiyakuthanda. Mina to hlukanisa ubani. And futhi ulwandle sihlukanisa. Ayingeke mina ngiyakuthanda. Awusakwazi futhi noyibamba. Angeke. I miss you. I love you. So asilahlane. Ya bafethu ngiqedile. Awu incane kanje. Emayokazi bawazama ukubhala usheshe baba. Sithi ku. Bayokathi phela u-ede phela. Etho. Ushaye ngempama. Yes. Siyaphuma vele isikole. Correct intwana. Hey, masiphela uma ugathi uyifuna ngempela le ngane. Uyayifuna impela lo mjida lo uzuyibhalela ngisho nama love letter cabanga. Hayi wena masiphela, wena masiphela. Yabona masiphela. Mayokathi. Kodwa na masiphela umude bani. Oh uyacoba. Ya, sengilingana nawe. Nami ngicela ukuhleka ke. Hlekani masiphela. Sorry poison. Sorry. Masiphela ibuye ihambe yini? Hey, hlala edabeni. Ya, mfethu. Yabona ngane le kuthiwa uSilindo. Ya. Leya ngane ngibona ukuthi iyangifuna leya. Ha, Hey, asamsekuyona phela. sekuyona. Uyayishela poison vele i-break manje yabo. Imali. Ya, sambe. Sambe, sam. Ntwana yami. Athi noJackie Costile soqala i-heist yabo. Asiqale manje. Imali. Ngiyakuthola namhlanje. Seligoqa leli qabunga. Mawukathi ngifuna sikhulume. Ngani? Hawu angithanda into oyenza eklasini. Thini manje Tho? Hawu, futhi ngicabanga kahle ngikufuni. Uzongithanda ngenkani. Angikufuni mayogathi. Uzongithanda ngenkani yezwa Tho? Uyoze sengihambe. Hamba la vele ngincenga. Mayogathi ntwana. Ah, Waye ungathola enye intombi. ah lo uyangibasela lo. Thola enye intombi. Hayi khuleka ngizoyithola. Ye indaba yakhe lo. Kodwa mfethu na ubhedile. Futhi mayogathi ungaphinde ukhale. Sambe nje. Awuthule wena. Sodlala abafana abancane. Amantombazane phela. Ke. Bese thela umngane wami cela ukukhuluma nawe phela. Inkinga. Saca kusona kahle igandlela yabo ungibambise. Ikhandlela. Sawubona. Yebo njani? Yaphila. Ngicela ukubuza. Ba igama lakho? Silindo. Hayi, ngiyajabula ukwazi Silindo. Mina igama lami nguMqhele. Ngiyajabula ukukwazi Mqhele. Kahle kahle into engize ngayo lana, ngifuna ukutshela ukuthi ngiyakuthanda. Ethi nami yazi nginjalo. Hhayi-ke, shuthi kuyacaca Silindo ukuthi mina nawe sesiyathandana. Uyicacele kithi. Ngine-proof phela Silindo ukuthi ngithanda kangakanani. Hhayi, ngiyabonga Silindo, usale kahle. Sure. Hayibo. Ubhakani. Ubhakani. Ubhakani ubhakani. Bafethu. Izinto azikho la eklasini uthanda. Izinto yintshontshiwe bafethu uthanda. Hayibo, kanjani manje? Hayibo, hayibo. Hayibo. Bhakani manje. Ngeke. Mina ngifuna ifoni yami. Yabo. Awuyena lo. Yena lo tshontsha ubhakani. Sengiyafika bafethu eklasini akho lutho bafethu asimina. Awuyena lo. Awuyena. Wenzani bafethu? Eh angihlekeni nalo. Awenzani phela? Hamba lapho mayogathi. Kamba kahle. Izolo buyile esikoleni. Ya bengiwe kumnandi. Wena indaba ungayanga wena. Ngo mina ekhaya izolo ade ngikwasha. Hlanganaphi isikole nokwasha? Yazini mina mfethu, cokutshela iqiniso. Mina ngigcina ngolwesihlanu kuya esikoleni. Awusifuni vele isikole wena uyabonakala nje. Kusho bani ukuthi angisithandi mina isikole? Vele awusifuni isikole usamncane kabi wena. Yazini, athi ngihambe. Hamba la. Hayibo, nangumfana bengasifuni isikole. Mina ngimvukuze lo mfana, hayibo. Hayi ngeke, uthi nami ngimasho. Hey bhuti, yazi khona into engifuna ukutshela yona. Yini leyo Tho? Yazi ngiyasaba ukutshela. Awungasabi khuluma Tho. Okay. Yazi khona into eyenzekile lapha eklasini. Kwenzeni? Simane santshontshelwa ubhaka. Ubosho ngani izolo? Eh bengisaba. Ubusaba? Eh. Eyi. Uthwele nempela izolo. Okay ke usola abaningi ukuthi wena ubathathile ngobhaka. Kwazi uma siphele eklasini futhi wena osibizile sisola yena. Masiphere. Eh. Ayi kodwa kufani yena uMasiphere. Hayi ngeke. Kodwa yazi nizomele shuthi mina ngibabize abafundi ade bekhona izolo. Kumele ngitshele abazali ke shuthi. No. Othi ngenza i-VL la. Sanibona bazali. Ade bekhona izolo esikoleni ngicela ukuthi befike namhlanje. Ya. Sifuna inhloso yesibaba. Angenzani lutho bafethu. Awufuni ubaba. Angenzani lutho. Uzokhahlela sifuna ubaba wena. Angenzani lutho bafethu. Ubaba. Ufuna ubaba wami. Kodwa angenzani lutho. Wasenze ilima baba. Ngiyamtshela. Miss Madimba, Yebo sekho mama. njengoba ngibizile la, kodwa enzani leli izolo? Iy'ngane kade zila izolo, ngitshela ukuthi abo kulahleke obhaka la, yonke into ilahlekile, iy'ncwadi, amafoni abo. Angazi soyaphi amafoni la. Ngicela wena ukuthi uhambe ubabuze kwenzakaleni izolo, ubani owenze le nto le. Uma kushiwo kuthiwa uMasiphela, kodwa mina ngikho leyo nto leyo. Wena ucabanga ukuthi uba? Umuntu engimsolayo la uDola. Khona ufanele ukuthi uDola nje uhlupha la esikoleni. Igangile la ngathi bhema nensangu yini lento bathi insangu. Ya, hawu noma mhlawumbe imigwinyo iyayidla yini. Kodwa ngicela ukuthi ukhuphuke kubabuze. Hayi ngiphezu kwabo. Ayikho inkinga sakubona. Sanibona class msindo. Yes ma'am. Lesibaba uthole ukuthi mina ngithatha into zethu. Funa into zethu. Eyawa. Masiphero la ngila nje ngizela indaba yekhesi yayizolo. Wani uqale ngami. Angithuli. Uyaphila Masiphero. Yes ma'am. Ngezwa kuthiwa izolo kulahleka izinto la and kusolwa wena. Kodwa mina ma'am angenzanga lutho mina. Zishone pho izinto zengane. Thulani, thulani, mina ngikhuluma no ma'am. Ma'am, uthi ngichaze ma'am. Swela wokuqala ma'am. Ngithe ngiyafika ma'am eklasini ngizothatha ifoni yami. Ngifonele uma ngimbuze impilo. Bengekho lutho ma'am emadeskini. Ngababiza ilokho ma'am. Amafoni awaphathwa la esikoleni kodwa le cumbize udona. Dola ma'am. Le ndaba yenu siyoyikhuluma namaphoyisa nibize nabazali benu. Cumbize. Dola, ushana ngamalume. Ya, khona. Uyaphila. Ngiyaphila. Kwenzakaleni izolo? Zishone phi iy'ncwadi zomunye? Nobhaka bonke. Kwawuthi iy'ncwadi zomunye angi-understand because sonke silahlekelwe. Wena ulahlekelwe kanjani ngokuqhuna iy'nsangu nje manje uqhosha ukuthi okusho ukuthi uqeda kudayisa lezi zinto wase wayifihlela nawe ngeke uze ufunde ngenxa yokuthi untshontshile. Uyena. Ngeza kuwena lapho. Hayi bo, nenganeni wena kule class. Cha ukuthi la yabo basuke bengithathe kancane ngoba Eh, sila ziphi izinto zengane lezi oyitshontshile wena nabangani bakho labo bhema nabo iwunga. Mina izolo bengingekho le eklasini ndithe ngilahleke izinto. Bengiyodlala ibhola.